bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo kanti mina kumfeza kuntuthunga wakho malo bathi lasibona amagumede mawuthi usemusha lekhaya uzocela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu ningathuswa amazinyo le abantu abaningi ebalokhu baphawula njalo bathi wow lamazinyo lawa nawe ngaza kwethu enazi uma lesikhathi silethele indaba esihamba phambili lapha kodwa namhlanje ngifuna sike sihlaziye ingoma ethi umfazi oshaya umthetho ngekagane hayi ngoba mhlambe engihlazana le ngoma kuyimanje ukhona ivideo engithenga ngayibona lapha nenkonyeni zokuxhumana ngazi ke noma ivideo endala okanye mhlambe ivideo entsha kodwa nje kunengane eshaya ingoma ethi umfa encane lengane mawuthi uyayibuka impela ikakwazi nanokukhuluma kodwa nje ishaya leyo ngoma ethi umfazi oshaya umthetho ngeke agane ke bazazi ukuthi ingoma sokukhulunywa kakhulu ngama hit mina ngithi le ngoma i-hit ingoma ngoGatsheni i-hit why ngithi i-hit uthi ingoma i-hit ingoma ethandwa wonke umuntu uthi noma udlala ko wonke umuntu akazi ukuthi ayicule hayi ngoba mhlambe ekhethe isizwe sikaMaskandi kuphela mhlambe ukuthi njengengoma ezothi mangidlala mhlambe kube ukuthi thina abantu esilandela umculo kaMaskandi siyazi ingoma ehit ingoma engathi ngisho ufika kuphi uthi mangabe udlala uzwe bonke bayavuma khona la video engichazela ngani yazi iyishaya impela le ngoma lena uyazi ukuthi lokho kuyingane uyayazi le ngoma kodwa ngale ukuthi engilokhu ngileva kakhulu ngizokudedelela nje le video emveni kwale video lena uzibonele ukuthi ngoGatsheni uyawaxebula ama hit and lo mfana mfethu uNtswembu mina nje ngoGatsheni ngiyamvuma uyashaya ingoma ngisho ukuthi mhlambe uyinkosi noma yini kodwa nje hayi ikhiphele lenkunzi emavukanini kahle kahle ngifuna kwenzekeni manibeki inkunzi namavukane lapha nizobona uyasho kamnandi lapha ngoGatsheni ethi mina nginkunzi yombhemo ubuka ubuthiza wami kube buyathenga hayi kube sesifile zekweletu wenganza kwethu bekumnandi sindawonye ngakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare okukhona okukhulu kanakho konke niphathe kahle nibe nosuku omnandi mfana omncane lapha xebula hit after hit Gatsheni umfazi oshaya umthetho ngekagane yahlulisa indoda umfazi obekezelela uyephuza noma yabhema nishwa indoda uyephuza bhema yahlonishwa indoda ithatha yephuza umfazi oshaya